Buka Revati, uma ngabe unqaba sokwenza amalungiselelo omshado kaShweta noYash. Asiqhubekeni. Akube nomshado omkhulu la ekhaya. Uma khona okudingayo ungazisi, ngizosiza noma engayiphi indlela. Unesiqiniseko? Sengahamba manje. Kulungile. Uyinakekela. Yazi lento yangidida ngoba bobabili bathi abathandani. Manje ulile indaba lokho edazengane. uYash noShweta bafanelana. Kumele bashade. Kanti ke futhi ngitshele wonke umuntu. AJ, usubuyile. Ulitholile ithuba lokuthi ukhulume nabo. Ngisho ukukhuluma nabo babili. Angikutshelanga ukuthi bayathandana. Bayathandana labantu AJ, ngikutshelile. Lela ngikhulumile nabo bobabili. Laba bantu abathandani. Kahle kahle babangani nje. Kodwa ngenzeka kanjani lokho? Lela uhlukane nokulokhu usola izinto. Ukhule. Sezwana? Ngenzeka kanjani ngempela? uYash yini utshelwe kushuthi uYash noRevati batshelwe AJ ukuthi abasathandani. Lalela. Sesihambile isikhathi, uRevati akaphenduli ngisho ingcingo zami. Alindi uzozo ungakhathazeki. Kodwa nangez Revati woza. Revati. Hey Revati. Revati yini kwenze njani? Revati kwenzakaleni Mina noYash ngeke sikwazi ukushada. Revati lalela, ngitshela ukuthi kwenzakaleni eqala. Baba ungangibuza isizathu ke ngikwazi ukukutshela. Yey wena. Kungani kumele singasazi isizathu? Akumele sazi ngokwenzekile Ngabe khona shokuthile uAJ utheni yena? Masafuna ukushada naye ngimthanda uYash. Kodwa ngicela ningiyeke. Revati. Kwenzakalani ngaye? Oh, akasitsheli lutho akasho nokuthi kwenzakalani. Kalendi. Imiyeke kancane sobuye isikhulume naye ekusihlwa. Kodwa engabe kwenzekile ngempela. Ngabe uDuga khona kwenzile kuyi? Phela uthelekela ekseni ezosukela uRevati manje uRevati akasafuna ukushada uYash. Cha. Kumele ngithole indlela yokulungisa lento le. Into kumele ngiyenze ukubuza uLili ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yash, kulumnyango. Yash, uqambule namanga ku-AJ.
Uyamthanda uRivati wena ngithi? Lela sengisithathile isinqumo manje. Sengikulungela ukushada noShweta ngempela. Kodwa ngobani? Yashi noma belitheka mina ngifuna ukushada. Pho kwenzakaleni manje ngempela ngitshela. Lela bandla ngiyacela. Sengisenzile isinqumo sami. Futhi ngisashintsha ke manje ngicela ungangibuza imibuzo. Futhi kunjalo. Isinqumo sami ngisashintsha. Lalela. Ngiyaxolisa. Ah, Yashi. Yashi. Awungitshele Lila. Ngithini ngempela? Ngitshele phela. Yini le usuyenzile lana? Lalela, ngiyazi ukuthi uAJ ukufonela ukuthi nihlangane namhlanje. Rivati uqambeleni amanga. Hey Lila. Angiqambanga amanga. Angikulungela ukushada manje. Rivati angithi wena uyazikhumbula ukuthi kimi Bengicabanga kanjalo nami. Ukuthi ngiyamthanda uYashi. Ukuthi sesekulungele. Kodwa cha. Sisekhona isikhathi. Rivati kodwa uyazizwa ngempela ukuthi uthini? Lalela. Uma ungasho lutho njengamanje uShweta noYashi bazoshada. Uzokuthanda yini lokho wena? Bayeke. Angizwa. Lila, uma uYashi noShweta beshada, nginankinga ngalokho. Lila, inama odamaningi ekufanele ngiwalungise eBhikawozi kunomsebenzi omningi kakhulu. Ngakho ngizobuye ngikufona. Rivati lalela. Hayibo kwenzakaleni kubona? Yindaba beziphethe kanjeni? Hayibo phela mina ngazi kahle ukuthi labantu bayathandana kakhulu futhi. Ngeke bavele baqamba amanga nje. Fanele ukuthi sikhona isizathu. Ngizothola mina ukuthi kwenzakalani la. AJ, ingabe usibizile la? Oh. Sekuyisikhathi ke sokuthi senza amalungiselelo okuhlanganisa kwaShweta noYashi. Yebo AJ. Sengikhethe izinsuku ezimbalwa ngaphambi kokuthi sikhulume nomndeni kaShweta. Ngiyamangaza. Ngaphambi kokuthi ngikutshele. Kodwa sewenzile amalungiselelo. Yebo AJ. Akukho ngangijabulisa njengokubona uYashi ezinze empilweni. Ngingajabula kakhulu mangasheshe kwenzeke. Lakshmi konke lokho kwaShweta. Ukhulume nomndeni wakhe bese uhlela usuku bese uqoqa usuku. AJ ngizendlini kaAunty namhlanje. Lakshmi, ngicabanga ukuthi siye ezitolo uma ngabe sisendleleni ebuyayo. AJ, Hamba noShweta. siyabonga AJ. Asihambe Lakshmi. Fish. Batshele ofisini ukuthi ngiyazafisha. AJ wenza iphutha elikhulu. Sesiqedile nje ukukhuluma ngalento Lila. Konke lokho engikwenzayo ngikwenzela uYashi mina. Kodwa kokuqala buza uYashi ukuthi yena ufunani. AJ uma ngabe ethanda omunye umuntu wesifazane, okusho ukuthi wena ubahlukumeza bobabili naleyo ntombazana, uboni yini kanti? Ayikho enye intombazana ayithandayo. Awumzwanga kahle wemamulile. Durga wazi kahle kamhlophe ukuthi lento engikhulumayo iyona ilona iphutha. Kanti nina niboni yini ngempela? Ukuthi lokho engikwenzayo ngikwenzela injabulo yakhe. Kungani eqambukela kuyo yonke into? Imini udadewabo kaYashi. Imini engazi konke akuthandayo. Awudingi ukukhuluma kuyo yonke into mamulila ngiyacela. Imini engizonquma uma ngifuna ukukhuluma noma ngifuna ukuthula. Ilungileke ngifuna ukubona kahle ukuthi nizobashadisa kanjani uYashi benoShweta. Kwanele. Qedile. Olomhlanganiso sizokwenzeka. Sengimtshelile noma kaShweta. Lokho kushila kubalekile kunothanda abalizwayo AJ. Kusimani ufuna kube njalo. Ithi ngikutshele okuthile okumele ukwazi. Ngeke nikwazi ukuhlukanisa uthando lika Rivati benoYashi noma ngathiwani. Mawukuthi unalo uqozo. Zama nje ukuhlehlisa lemhlanganiso.
Durga, qala ngamalungiselelo. Yebo AJ, ngiyabonga. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.